Baf. Oh, hayi, kulungile. Sibusiso, lalela, ngikhuluma nawe. Andy, ngibona ngathi busaqumbile lapha emeetingini sibefuna ukwazi uba iseyile nto katata okanye into nonomsango phakathi. Ngitshela ekhaya inhlonipho kufundisa kanjani ukhula. Ngoba ngiyacabanga la kushabalala ufika ubona ukuthi inhlonipho into ekanjani thina siyibamba kanjani. Le mampondweni-ke niyifunde kanjani. Khule kanjani kahle kahle. Mhlawumbe mina ungazi. Ngitshela uma mina ake nje uma wakho usaphila. Mina ngikhulume naye ngale ndlela wena okhulume ngayo nobaba. Ubungazwa kanjani wena? Uku-understand yazo wena? Vele ngiku-understand mfazi. Akutayo ngidenzele mjengo zamthethelela nabo. Yabona mina ngumuntu ongabamba amaqhubu. Into ngiyahamba ngiyidlulisa. Iyangixazula ngeke ukuba ngoba vele ngisizakalisa. Yabo. Imina lo. Kuba yazi mshenga ngikho umsuku. Sathana tata. Ukuthi ubaba usathane. Yena usathane. Okusala ubaba wami oyangizala. Yakuzwa lokho. Yabona futhi uwumkhulu wezingane zami. Manje ucabanga ukuthi wena uma ungakhulumi noma ngale ndlela okhuluma ngayo izingane zomhlonipha kanjani uma ungamhloniphi wena imfundo wena ungabakhombisa inhlonipho. Bazayiphatha kanjani?